Nakuba abanye abafundi bejabulele ukuqala kokufunda ku-2025, kepha kunabazali abangakazitholeli izingane zabo izikhala zokufunda. Esikoleni samabanga aphansi iMbasela Primary eThekwini, KwaZulu-Natal, babuyiselwe emuva abanye abazali ebebefuna ukubhalisa izingane zabo ngenxa yokugcwala. Bengithi ngizobhalisa umntwana wami esikoleni, besikhona kwayizolo, kwathiwa angibuye namhlanje ekuseni. Mengithi ngiyafika namhlanje ekuseni, kuthiwa ugcwele ugrade 1 nje, usuku lami alikho right nje. Bekuyimpi kwabanye abazali abafundi abaqala isikole bengafuni nokuyizwa eyokuya esikoleni. Esikhathini esiningi kusuka ekhaya kumnandi kufike kushintsha ukudla epuletini emagcekeni esikole. eGauteng, owengamele zemfundo uMatome Chilwane uhambele isikole samabanga aphansi iBram Fisher Primary eSoweto njengengxenye yokuhlola ukulungela kwezikole unyaka wokufunda. Uthi angeke bazibekezelele izenzo zokuphazanyiswa kokufunda nokucekelwa phansi kwengqalasizinda yezikole. Umthetho uchangile. The Bela Bill was signed by the President. Amongst that, there's a clause of disruption. Once you disrupt a school, uyejele. Izindimbane zabazali ezikhathazekile kulesi sifundazwe zihlangane emahhovisi ezemfundo eGauteng zizama ukutholela izingane zazo izikhala zokufunda. Umnyango wezemfundo uthi ungaphansi kwengcindezi. The challenge that we have is capacity. But beyond that, we have also parents who just came in today. It's late application. EWestern Cape usuku lokuqala lokuvulwa kwezikole alihambanga kahle endaweni yaseSeries. Abazali nabafundi baqhinqa esikoleni iMorrisdale Primary befuna ukuthi kuhlinzekwe ngezokuthutha abafundi abaphoqeka ukuthi bahambe ngezinyawo amabanga amade ukuya esikoleni. Last year okosasibhizi sicela i-transport ku-government ubana makasinike i-transport for abantwana bethu ngoba i-transport ezizifumanayo ekuhlaleni ziyabiza, then abanye bethu abakwazi ukuzi-afforda eza transport. Umnyango wezemfundo eWestern Cape uthi uyabhekana nalenkinga. In this case, an appeal has been lodged and I'm required to adjudicate that appeal in the coming days. Umnyango uthi usalungisa nodaba lwabafundi baka grade 1 no grade 8 abangaphezulu kwezinkulungwane ezimbili abangabhalisile.